Okhulumela umengameli uVincent Magwenya uthi akukho okungalungile okwenziwa umengameli ngokuphasisa umthethosivivinywa kodwa ubezama ukusiza izisebenzi ngezindleko zazo. Pretty much all of them have their own private residences, and by virtue of being ministers, they then inherit 2 official residences. So now you have a scenario where you have a cost for 3 homes. Be that as it may, we can no longer further debate that outcry and the merits of that outcry, except to say, let's accept what the public has given us as a message, and let's conduct a necessary review. Ihhovisi likamengameli iphinde laphika imbiko yokuthi umengameli Ramaphosa noma umndeni wakhe bayabandakanyeka ezindabeni zikaMhangwane Maumela. Ngokusho kwephephandaba iNews 24, umamela umshana kaRamaphosa wahlomula izigidi zamarandi esivumelwano esingaqondakali esibhedlela saseThembisa eGauteng. Ukwempuleka kwenkohlakalo yemali ebalela ku-850 million kwathola uBabita Deokaran owayisikhulu esiphezulu eminyangweni wezempilo ophikweni lwezemali owasocongwa ngoNcwaba nyakenye. The president does not have any knowledge of Mr. Maumela's business dealings. Neither was he aware of his involvement with the Tembisa Hospital or any other state entity. As stated, the president has no relationship with Maumela. Kusenjalo umengameli uzokwethula uhlelo lokuqalisa ukusebenza kwezinqumo zombiko ophenyo ngokuqhaqwa kwamandla ombuso eParliament ngolwezimo. Ngesonto elidlule, ihhovisi likamengameli lathola umbiko onezinguquko ekhomishani yezobulungiswa ngezinsolo zombiko oqhaqwa kwamandla ombuso ohlanganisa ukulungiswa kwenziwa inhloko yamajaji uJustice Raymond Zondo wayengusihlalo wekhomishana. The state capture implementation plan will be submitted to Parliament as per deadline on the 22nd of October. Kusenjalo umengameli Ramaphosa kusasa uzosingatha umengameli waseSahrawi Arab Democratic Republic uIbrahim Ghali uzovakashela kuleli njengenhloko yombuso.